Shine, soprano, shine. Amen. Shine, alto. Shine, alto. Amen. Amen. Ngiyabonga. Nangikhuthaza, ngabona namavesi ewabhale ngo-71, ngibhale u-17. Sengicula kahle, ngabona hayi kulo. So bazalwane, ekuqaliseni kwethu intshumayelo sizovula uPsalm 119 verse 71. Psalms 119 verse 71, then ngizobuilda upon uPsalms 119 verse 71. Ofundeka kanje, uthi: "Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho." Says uDavide, uthi: "Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakho." UDavide kwakumele kube uyena orealize ukuthi kuhlukile uma uzotshela ukuthi fanele uhlushwe khona uzofunda imiso kaNkulunkulu, yabo, kunokuthi mina ngibone ukuthi hey, yabo, lokhu kuhlupheka ungihluphayo njengamanje kahle kahle ufuna ukungisondeza kubani? UNkulunkulu. So la mazwi lawo ashiwo uDavide saying it to himself. So I'm saying kuhle nathi ukuthi uNkulunkulu simbonge ngazo zonke izikhathi. Ingakho iculo esilicula lithi "It is well", and mawubuka ihistory yombhali weculo, kuthiwani? Wayekade eshonelwe umndeni wakhe, angithi, ekugudleni kwamanzi, kwacwila umkhumbi. So kuthiwani? Wafisa ukuya la khona okucwile khona ini? Umkhumbi. Kuthiwa uma esefika olwandle la bekunamaza khona agubhayo, where there were heavy waves and where the ship had sunk, kuthiwa he found the river so peaceful. Ngekusasho ukuthi bekade kunamaza agubhile to a point ukuthi kwaze kwacapsize ini? Isikebhe sacwila. Kuthiwa then he composed this song, wathi kuhleke, angithi, moya wami, because of how peaceful the river was. So kukanjalo nathi masinoNkulunkulu, ukuthi noma ngabe zikhona iy'nkinga, but if we have God, we will be able to say these words and we will realize ukuthi oh, actually lokhu kuhlupheka engikuhluphekayo kuzongenza njani? Kuzongikhuthazela ukuthi ngibe ne relationship. So ngicela ukuthi sithandaze, bazalwane. Baba sezulwini, siyabonga usawuthanda. Read these words every day, Lord, but sometimes we fail to understand them. Siyacela usezulwini ukuthi whatever situation that we're going through, sengazuthi ubungaba ukunqoba ey'nhliziyweni zethu, sengazuthi bekungawina wena, because iy'nkinga esibhekana nazo, it's either zizoshiya uSathane ey'nhliziyweni zethu okanye zizoshiya wena. Yeah, Father, we ask you right now ukuthi usisize noma ngabe kuthiwa sibhekana nani, but i-reasoning yethu ingabi clouded to a point yokuthi asisawazi amazwi akho, kwawena asisakwazi. Be with us all, be with me mostly, Lord. Ngizothi ngikhulume ngala mazwi. Help me to speak clearly kubantwana bakho, egameni likaJesu Kristu, amen, amen. Bazalwane, so as I have said before, okanye last Sabbath, ukuthi iBhayibheli, ever since I've started reading it, ngaphiwa iBhayibheli le-King James, angikaze ngalifunda elinye iBhayibheli. So I didn't choose King James because no doubt kwayiqondalela when King James after ngihambeliwe ilona Bhayibheli lengilifunda since. So last year ngidecide ukuthi ake ngifunde iBhayibheli ngesiZulu nje, njengoba ngenza from Genesis, and kwenzeke njalo-ke. So ngithena ngisafunda, ngafika kuJeremiah. So ngathi uma ngifika kuJeremiah, uNkulunkulu wangipha nentshumayelo, ngahlanganisa nokunye nokunye. So bazalwane, intshumayelo yami izothi namhlanje, "This is good." This is good. And ngiyafisa ukuthi kube njengoba kwenzeka kuDavid, kube uwena ozoyibonela, kungabi nini engizoza kuwena ngithi, "This is good." Mhlawumbe ulahlekelwe umsebenzi, kuzoba nzima. Ngithi, "This is good," mhlawumbe ulambile, yabo. But if singakhuleka kuNkulunkulu, sicele ukuthi asiphe ukuthi noma ngabe yini esibhekana naso, sithi, "Kuhle moya wami," there will be a powerful testimony, bazalwane, even to laba abanye abaseceleni nathi abazobe bezosiduduza nabazobe bekhalisana nathi, if they can hear us saying it is good, because nathi siyakhona ukuthi kuhle kungakuhle kakhulu, bazalwane. So this is good, but I don't want to say the funny part, but the opposite part ukuthi ngizokhuluma ngezinto ey'ngekho right, kodwa ngithi mina this is good, because I've realized ukuthi kunezinto ezingekho right ezizokwenzeka empilweni yethu which are good, okanye ezizosikhombisa ukuthi something was not good, fix it. Ngizokwenza i-example. Uma usuke uphethwe yithumba, i-boil, usually uphatheka kabi, uthi, "Yo, ngaze ngaphathwa yithumba," ngithi. But ithumba suke liveza ukuthi kunokungcola okungaphakathi, ngithi. So if we had i-understanding yodokotela, fanele mase sinethumba sithi, "Shu, kangcono lokhu kungcono, uzama ukwenza njani ukuphuma ngaphakathi," angithi? But ngoba asinayo i-understanding, sisuke sizwe ubuhlungu, sibona ithumba, siba abantu abakhathazekayo ukuthi, "Yo, ngaze ngavelelwa ithumba." Kanti you should be like, "Yo, lokhu kungcola kwaze kwazama, ufuna ukwenza njani manje, ufuna ukuphuma," bazalwane. So kunezinto-ke ezenzakalayo kuthina sabazalwane ezingekho right, but okuthi uma ususubuka ngokufunda izwi, that's why ngikhuthazela ukuthi sifunde iBhayibheli, because if sifunda iBhayibheli, iBhayibheli lizonjani, lizosiduduza before anyone could duduza us. Noma masifunda iBhayibheli, lizo installa kuthina into yokuthi umuntu ozosiduduza abe nento azosebenzela phezu kwayo. Siyayibona loo nto, bazalwane? So ngokuthi asilifundi iBhayibheli, ukukhala kwethu kugcina kuwukukhala obona kahle ukuthi ngazi ukuthi kusafanele kusetshenzwe, ngazi ukuthi uma isidlulile le nto, ngingahlala nomzalwane phansi, ngimtshele ukuthi, hhayi-ke, lokhu-ke kuyake kumvelele umzalwane, lokhu kuyake kwenzeke kumzalwane. But at that point awukwazi ukumtshela umuntu ngoba usuke ebhekene nesimo esibuhlungu. Umthatha njengoba eza, ufise ukuba sey'ndaweni zakhe, umduduze to a point la azoma khona aqine, then mase siyaqala siyaduduzana. So this is a reminder. One, ngizothi asambe sekuMatthew, kuMark 9 verse 28 and 29. I'm saying this is good okanye this was good. Indaba itholakala kuMark 9 28 kuya ku-29. Ngizowaveza nje lama instance kwenzeka izinto, hayi bo, abafundi ababedideka, kanti kahle kahle lezi zinto zizoveza ukuthi, hayi bo, kahle kahle lungisa la. Uthini 28? Uthi, kuthe esengenile endlini, abafundi bakhe bambuza bebodwa, bathi, "Thina besingemkhiphe ngani na amadimoni?" Ahluleke ukukhipha umuntu onamadimoni, angithi? This is good. 29, wayesethi kubo, "Lolu hlobo lungephume ngalutho kuphela ngokukhuleka nangokuzila." So this was good, ukukhuleka kwabo, but bona baconcern ngokuthi sikhulekile kwangenzeka. But uJesu Kristu in this opportunity kwamnikeza ukuthi abavezele ukuthi awukuthi kuba serious kancane ngewalk yakho noNkulunkulu. The reason why engasizakalanga lo muntu, it's not because ube beyond ukusizakala, it's not because ubengeke asizakale, but the problem is wena awukho serious nami nawe. So this was good, but bekubuya ngazuthi kubi, but kwanikeza i-opportunity ukuthi bebone ukuthi actually I need to get back and fast. Wangeke azathi uJesu Kristu abafaste, bekhuleke, if that's what they were doing, because bebezoba nayo solution, angithi? So kunezinto esizobhekana nazo, bazalwane, where we need to help someone, where we need to do something for someone, but sibe kwiposition yokuthi sihlulekile. I assure you, if you do not despair noma ungalilahli ithemba and go back to Jesus, Jesus will tell you ukuthi how that kind is resolved. So nala wabatshela wathi lokhu akusuki ngaphandle kwani? Khuleka. Lokukhuleka. Nokuzila. Nani? Nokuzila ukudla. So that opportunity yokuthi lowo muntu abe namadimoni gave them ukuthi bekwazi ukubona ukuthi, oh, we are lacking, bazalwane. Understand? Yes. Okay, this is good. Eh? So not everything we fail on is something to throw us down. If we go back to Jesus, sizobona ukuthi, oh, this is actually good. Oh, ngihlulekile ngoba khona kade ngagcina fast. Ngangigcine nini umzimba? Ngangigcine nini ukukhuleka? So it's good. I want to speak about this one. It's a fear of death. Bazalwane, siyakusaba ukufa, eh? Yeah. This is good. Khona shuthi khona inkinga khona. Asambe First John chapter 4 verse 18. Sibone ukuthi yini izinto, bazalwane, zingaze sibe ne-depression, size sibe nayo yonke into abanye abantu abanayo emhlabeni, sibe sikuNkulunkulu, just because izwi kaNkulunkulu asikho familiar nayo. Ukufa siyakusaba. That's not good. But mina ngithi this is good. First John chapter 4 verse 18. Uthini ngamfundisi emtholile, bazalwane? Akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luxosha ukwesaba, ngokuba ukwesaba kunesijeziso, nowesabayo akapheleli othandweni. Amen. This is good. Fear is something esingafisa ukuba asifisa ukuthuswa, angithi asifisi futhi izimo ezithusayo, but whenever you find yourself usaba, ngawe ukusaba ukulahlekelwa umsebenzi, ngawe ukusaba ukulahlekelwa iy'ngane zakho, ngawe ukusaba ukufa, ukulahlekelwa impilo yakho, that is good. In which sense? In a sense ukuthi iyaveza ukuthi wena i-relationship yakho noNkulunkulu ayikho right, because uthini First John chapter 4 verse 18? Akukho ukwesaba othandweni. Mina ngiyasaba, shuthi ngikephi mina? Ngisothandweni. So this is good, izokukhombisa ukuthi be in love. And mawufunda u-First John chapter 4, uthi ngokuba uNkulunkulu uluthando. So masingasusa othandweni la, singathini? Akukho ukwesaba kuNkulunkulu. So mina ngoba ngumuntu ofear, khona ukusaba, bazalwane, ukuthi hayibo, la i-truck izongena la, ngithuke, ngisabe, yabo. But khona ukusaba kokuthi umuntu uhlezi esaba, khona umuntu ohlezi ethukile, uhlezi esaba nje. They are fearful to a point ukuthi mhlawumbe abasakwazi nokwenza ezinye izinto ekufanele ngabe siyazenza sisabantu zokuphila. So that is a sign yokuthi mina angikho kuNkulunkulu, ngoba ukube bengikuNkulunkulu, I wouldn't live a life e-fearful. Bas singabantu siyasaba ngisho nokuzama ezinye zezinto because sisaba nokufeyila. So if you fail, so what? We have seen them going, befuna ukuyocasta out ama-demons, bahluleka. That was good because ikukhombisile ukuthi what you need to do. Nalana kuthiwa akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando oluphelele, ngiyayithanda-ke leyo, uthando oluphelele. Kungenzeka sometimes ukuthi usothandweni ukuNkulunkulu, but awukho fully submerged kuNkulunkulu. So I'm not saying abantu abasabayo noma umuntu onokusaba yingoba engekho entirely kuNkulunkulu, but ivesi liyakucacisa ukuthi kungenza ukuthi kuNkulunkulu, but kunezinto mhlawumbe ongakamnikezi uNkulunkulu i-charge yazo. That's why mase sekufika ngala usuyabona ukuthi usuyasaba. Hayi, mase kuze ey'nganeni zami, angazi ngenza njani mase ngifele iy'ngane zami, angazi ngenza njani mase ngifele umkhwenyana wami, angazi ngenza njani mase ngilahlekelwe lo msebenzi, uyayibona nto leyo, angazi ngenza njani. You can mention anything. Izwi lithi this is good. Kahle kahle le yi-symptom, bazalwane, yokuthi khona inkinga ekhona, just like bengenza i-example ngani ngethumba, ukuthi ithumba it's iveza ukuthi khona into embi, but iyakuvezela. It's not bad, but iyaveza ukuthi kubonakala sengize ngazama indlela yokuthi ngikhiphe lokhu kungcola lokhu. Baqhubeka lithi kepha uthando oluphelele luyaxosha ukwesaba. It should be a prayer. If uzizwa usunovalo, you will console yourself ukuthi uyalazi izwi and be like, "Lord, help me, nakho ngifikele ukusaba, and I have learned in your word ukuthi if I have you in my life, if I have a good relationship with you, I shouldn't be feeling this feeling of fear. I shouldn't be feeling this feeling of fear," ngokuba ukwesaba kunesijeziso. Uma usaba wenza ilutho, bazalwane, wenza ilutho even for God. Some people are not here because bane-depression. They are scared to go out. Angikhulumi ngo-out nje wayo, ngikhuluma ngo-out wokuthi sebesaba ngisho nanokuza enkonzweni because they can't be around people, and they won't be justified on the judgment day because uNkulunkulu usiphile izwi lakho, asikho futhi ukuthi yena uwuNkulunkulu ongahluka yilutho. So kunesijeziso, nowesabayo akaphelele othandweni. This is good. Khona abantu abanganeli. Singabantu asineli, kodwa asineliseki sabantu. UNkulunkulu ethe solve le problem le, ngathi ngazi ukuthi sine-highlighter of izinto esiney'nkinga nazo, then kwi-highlight le kuqala, hhayi ukuthi azikho lezi ezinye i-highlight. Ayiphendule uNkulunkulu isuku masudonsa ipeni futhi uhighlight that, like, it's always ukuthi sinento esingayipointa out kuNkulunkulu esingajabulile ngayo, and leyo nto leyo inzima uma sizo-experience-wa umuntu ozama ukwenzela into e-right, athole ukuthi ukwenzela into right, kanti umuntu osatisfyeka kalula noma othokoziseka kalula. And that is good, because bekufanele ukuthi uma uzibona ukuthi ngase ngihlezi ngiwumuntu onama-complaints, ngase ngihlezi ngiwumuntu ohlezi eshoda. Bazalwane, yabona, njengoba sila sonke siyashoda, hayi, sonke siyashoda, khona into oshoda ngayo. But kuyini ukuthi njengoba sonke sila sishoda, akusithina sonke kodwa sicomplainayo, kodwa sonke siyashoda, kodwa sonke siyashoda. Mase simisa ulayini la, kuthiwa ushoda ngani, yini usayicelile ongakayitholi, uzodiscover ukuthi khona umuntu mhlawumbe oselinde over 10 years kunento angayitholi kunawe. Mhlawumbe wena uku-10 years, mhlawumbe khona oselinde over 20 years into enjani engayitholi. But ukucomplaina asinakho sonke, but most of us sinjani? Sabantu abacomplainayo. Yini inkinga? Kusuke kuyini inkinga uma ukuthi njalo wena uyashoda, njalo wena there is something engekho right khona? Lento le isaying eyisho omunye umfethu ethi, "I'm so gifted in finding what I don't like the most." Okusho ukuthi umuntu akumthathi isikhathi eside ukuthi ayibone into angayithandi, ngisho noma izinto zingawu-100 ayithandayo, but if there is one, izocisha wonke lo 99. So some of us sabantu abakanjalo, uzubona ukuthi, hey, shuthi mina ngibusisekile, mina nginayo inkinga, kanti hayi ngoba uney'nkinga, ukuthi uhlele eduzane komuntu othanda ucomplain, uhlele eduzane komuntu who don't see good emhlabeni, and even worse, to i-Christian, and kunzima ukuthi usho ukuthi ayikho nento e-right, bese ethi, mina ngadalela ukuhlupheka. I mean, from the very beginning up to now, ayikho nje into ongayiveza ukuthi uNkulunkulu ungisizile ngayo. Yes, some of us siney'nkinga ezahlukile kunabanye abantu. We have different problems, yabo, and I believe uNkulunkulu will come through for us at a certain time, angithi? But it can't be ukuthi uNkulunkulu nje uyahluleka, wena udeala nawe. There must be a problem. So I'm saying, with that problem, it is good. Asambeni seku First Timothy chapter 6 verse 6. Timothy wokuqala chapter 6 verse 6. Then uzosidiagnose. It's amazing ukuthi siyabodokotela, sithi kubuhlungu la, kubuhlungu la. Wena usukuyibonile ukuthi kubuhlungu, mase kulalela udokotela kudiagnose, base, "Oh, inkinga yakho yile." That's the Bible does the same thing. If si honest and read the Bible, the Bible izokubonisa nje, wena unenkinga yenhliziyo encane and ukuqhubeka nayo lu. It will tell you before omunye umuntu akutshele. And yazi bazalwane, if we are like that, if we read the Bible and are honest and go, yazi ukuthi efika omunye umuntu ezokutshela ukuthi ngiyabona ukuthi unenhliziyo encane, uyakwazi ukumvulelela umuntu ukuthi yo akusifakele yazi kade ngangikhulekela awunenkinga yakhe, because iBhayibheli vele uNkulunkulu useqale wakhuluma nawe before avezele komunye umuntu. But uma ukuthi noNkulunkulu akakaze aze alithole ithuba lokuthi akutshele, ngoba you're not a friend of the Bible, kulula ukuthi ubone ngazuthi omunye umuntu uyakujaja, yabo, ukuthi awu, ngibona ukuthi nginenhliziyo encane ngoba kwenze njani. But because uyalifunda iBhayibheli, uNkulunkulu uyasho ukuthi to be soon angry rest next to a fool. Ngidinga into ubani? So mase qhamuka omunye umuntu okunothisayo, be like, "Hey God, you are really emphasizing ukuthi fanele ngilungisele." So samthola First Timothy chapter 6 verse 6, ithini i-diagnosis yethu, yini inkinga? First Timothy, godliness and Without First Timothy chapter 6 verse 6, then no. Yebo, ukumesaba nokwaneliswa. Lithi ngokuba ukumesaba uNkulunkulu nokwaneliswa kuyinzuzo enjani? Enkulu. So akuqala ukwaneliswa kuqala, kuqala ukumesaba uNkulunkulu. Kwi-English lithi, alisho ukuthi fearful, being fearful of God, lithi godliness. Lithi in English godliness and contentment. So asikwazi ukwaneliswa if singenayo uNkulunkulu ezimpilweni zethu. So whenever sibone ngazuthi sihlezi sishoda, whenever sibone ngazuthi there is something that we can point out that is not right with our lives, that's because maybe asikho kuNkulunkulu, angithi? Because if we were closer to uNkulunkulu. Besizothi noma ngabe kwenzakalani sithi it is well. Do you think lo muntu osho, this is a true story. Leli culo esiliculile u-34, it's a true story yomuntu ofela umndeni wakhe and wrote a song wathi moya wami kube kungekho ngokwesituation, but because they had God, they were able to compose that song esikwazi ukuthi namhlanje siyicule, knowing very well ukuthi should anything happen to us efana neyakhe, we wouldn't say the same thing. So ekunganelisekeni kwethu, bazalwane, let us pray uNkulunkulu so much so ngoba kugcina ku-affecta i-performance yethu. I don't know where we are, bazalwane. I don't know ngokwemndeni nangokwemisebenzi, but you find people who have work also complaining about the work that they have. Ethi yo, emsebenzini umlungu uyangifaka umlungu. Bayazi khona umuntu ohlele ekhaya ufisa ukuthethiswa umlungu because they've been at home for long, abanayo ngisho nanemali yokuthengisa. They wish lokho okuthethiswa wena okutholayo ngabe bayakuthola. Wena uma kungadlula u-30 minutes emsebenzini usasemsebenzini, you cry. Khona umuntu athi mina ngisho noma kuthiwa i-hour extra ngisasemsebenzini, I will do it because I need that thing. So into yokuneliseka, bazalwane, ayikho, but what I've learned, and usukunenkinga uma uzohlangana nomuntu oyinjabulo yakhe yena, because ithena injabulo iqhamuka after God. Lithi godliness and contentment. So ukwaneliseka kuqhamuka after uNkulunkulu. So we need to preach this kubantu so that people can know ukuthi kuqhamuka kephi ukuthokoza kwami. And another thing, if sanelisiwe, bazalwane, we go an extra mile. Siyalazi leli vesi elithi uma umuntu ekurobha something, rob you of your shoes mhlawumbe, also give them in ijacket. Apply it to your work, apply emsebenzini, apply ekhaya lokho, apply anywhere and see if God will do izinto ezi-right. Yazi, some of us, bazalwane, we appear to be well off. We are not well off. Some people appear to be doing good. They're not doing good. It's just that they appreciate abasuke benakho ngaleso sikhathi and they don't welcome i-stress esi-external, because really khona ama-stresses esistressa ngawo that we can do nothing ngawo. And I feel like uNkulunkulu sengathi engasipho, bazalwane, angiphe nami to not stress about something that I cannot change, because once you stress about something that you cannot change, you forget the things that you should be stressing about ongakwazi ukuyishintsha. Ngeke phela ube namandla okwenza kowu-two. Angithi uqalile manje ustressa ngento ongeke uzuyishintshe, uzoba naso isikhathi sokustressa ngaleyo ungakwazi ukuyishintsha njengoba uphinde ustressa ngento ongakwazi ukuyishintsha. We will never do that. So in everything, bazalwane, yes, sizofika i-stress lokhu ukuthi ngingenzani, yini engingayenza ngalokhu, and God uzosipha indlela yokusenza. So injabulo yethu ivela kuNkulunkulu, ayiveli kumuntu, and yingakho sidinga abantu uNkulunkulu kuphela. So mangena entshumayelweni, kodwa angikho, bazalwane. So ngithanda bengifunda uJeremiah, ngithi bazalwane, so ngicela ngilandeleke la because ngizofunda ama-verses, then I will sit down. UJeremiah was umprofethi okwakufanele ezotshela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi hey nini, siyaku-captivity-ke manje, alilaleli. Kusukela niphume eGibhithe kuze kufike kulesi sikhathi lesi, anilaleli. So uNkulunkulu sedecide ukuthi niseni, anise kephi? Into captivity. So uma ufunda uJeremiah, uNkulunkulu usuke ezobayisa kwi-captivity, no doubt, but there is something engiyifundile eyinesini which says iy'nkinga zizoba khona, no doubt. U-Israyeli wozoya in captivity, no doubt, but it's what you do ngaleyo nkinga obhekene nayo, noma it's your mindset in accepting ukuthi impilo yakho izoba ney'nkinga, but ngoba unoNkulunkulu kuzoba right. So in as much as babezoya kwi-captivity, but if ufunda uJeremiah, there were glimpses of light. If ufunda laphana, uNkulunkulu ediniwe njalo wayebakhombisa ukuthi but there was a but. Yabo loo nto leyo, I almost died, but God. Yabo, I earn nothing emsebenzini, but God, ngiyakwazi ukudla. Yabo, so there is always a but entweni eyi-situation engekho right. So into engiyifundile, ngifunda ukuthi some of us, bazalwane, iy'nkinga zisiqumba phansi because asizami ukuthi kwesinye isikhathi inkinga mayikufikela uyivumele le nkinga isishaya. Some of us, we fight iy'nkinga ekufanele ngaba siyi-fight and siphela amandla singayiwinanga futhi lezo y'nkinga lezo, sine-depression, sine-stress, sinazo zonke izinto. Ngikhulume ngoJeremiah ukuthi wayekhuluma no-Israel ethi niyaya into captivity. They had nothing to change that. The only thing they had to do was to accept ukuthi we are going to captivity and be sorry about what they did, because uNkulunkulu batshelile ukuthi why they are going to captivity. And ngithena uma ngifunda lana ngabona ukuthi, oh, nansi inkinga yethu, and abantu bahlezi bethi ayinayo i-reality. IBhayibheli is full of i-reality. Just read it, uzobona. It's full of reality. When ukade usebenza umsebenzi o-right, awusasebenza umsebenzi o-right, but lo osebenzayo umsebenzi, but awukwazi ukwamukela ngoba wena wawusebenza umsebenzi o-right and manje une-stress. Manje impilo yakho ayiqhube phambili ngoba awukwazi uku-appreciate lo msebenzi ongekho right ngoba wawu-right ngaleso sikhathi. Some of us, it's like that, bazalwane. Awunomuzi o-right, awusenamuzi o-right manje, ya, and uney'nkinga. Hhayi iy'nkinga zakho ukuthi ngobani, ngoba ukwamukela ukuthi manje awusenawo umuzi o-right and uyayilwa le nto lena futhi ngeke uziphumelele kuyona, uzongabi right. Ingane yakho ikhule kulalela wena, ngithi isikhulile manje sakulalela, ngithi, and une-stress manje, kodwa wenzile umsebenzi wena wokuthi uyifundise ingane and you are trying to fight that, kodwa awunawo amandla and ngeke uze ube right. So khona iy'nkinga kufanele sithi masibhekana nazo, uNkulunkulu asifundise noma ngifundise, ngivumele ikubhaqe, ngivumele ikubhaqe le nkinga. Iyabhuda, bazalwane, kanzima, ngiyabhukuda. So ngathi uma ngihamba laphana e-beach ngabona i-sign ethi whenever kune-rip current enkulu, whenever ubhukuda ngase kuba khona namagagasi amakhulu, lithi, "Do not fight the current," because ngeke uze ukwazi ukuphuma. Lithi, "Let the current take you and go around the current." So kumuntu osuke eqhuka laphana uzobona ngathi, hawu, nalo umthathulani, nalo umthathulani, luzokuthatha lukubeke la lungabhubhi khona, wena masuphuma eceleni kwala lingabhubhi khona. Bathini? Bathi if uzothi wena ubhukuda lokuthatha ulwandle ufuna ukuphambana nama, uzokhathala and you drown. So it's the same principle nala kwakufanele i-apply la inkosi uZedekiah nabantu ababezoyiswa into captivity. UNkulunkulu uthi ozozithoba enkosini yaseBabiloni uzophila, but whoever who will not submit, they will die, and whoever who will run, they will hunger, bedliwe nayizilwane. So what ithini lento? Ithi kwakufanele be-embrace njengamanje, but sizophila. There is a difference, eh? Sizohlupheka kodwa sizonjani? Sizophila. They couldn't stand it. Ingakho ngenza ama-example ukuthi ubu-right, awusekho right, wawunemoto, imoto yakho yashayisa, sekubuhlungu manje, awukwazi ukudlula lapho manje and ngeke izibuye imoto, ngeke izibuye imoto yakho, ngeke usabuye umuzi wakho. Nawe uyakwazi lokho kodwa awufuni ukwamukela. Asifundeni-ke indaba la, uJeremiah 37 uvesi 17. Awuphasanga kahle u-matric, musu lokhu ukhala ukuthi awuphasanga kahle u-matric. Into efuna ngabe uyayenza manje ukuthi, what can I do? I'm going back to school or I'm going to find a job? Because you are already there. You stressing about not passing u-matric, it's a done deal, just like it was a done deal for them ukuthi they are going to captivity. Bazalwane, le nto lena ayikho simple, but I wish it could be simple. Angifundanga mina, isikole sangihlula, iUNISA ngayishiya phansi. La ngisebenza khona ngiya-excel. Mase ungibone ngivela nginjani, i-dust, but la ngikhona njengamanje and la ngi-excela khona because I've accepted ukuthi angikwazi ukuyihlalisa uma ngiyi-compression nosizo owahamba waya le wayofunda ngolimi angalazi 6 years, wafunda lowo 6 years, then I'm comparing myself with usizo ukuthi, Nkosi, mina indaba imoto ongenayo ezikole le wena. I-simple nje lento le. Angiku-embrace lokho ukuthi when I had a chance to study, I didn't study. Right now I have an opportunity to do this. Let me excel kukhona ngoba ukuthi uNkulunkulu uzokwenzani. Babe sebedelelile uNkulunkulu, uNkulunkulu wathi ngizoletha ini? I-captivity neBabylon. They should have been like, asimhloniphanga uNkulunkulu, asimlaleleni uNkulunkulu, siye in captivity. At least uNkulunkulu uthena masifika le sizoba nokuphila masiyithoba inkosi, but abasabantu asifuni ukuyithoba and sinenkinga ey'ningi because as i-reasoning nje, ilento ekuthiwa i-logic, ukugcoba i-roll on, asikufuni, asikufuni. It's something that we don't want to do and sizobona ukuthi le example yabagciniselayo. Asambe sekuJeremiah, simtholile u-37. Uthini uvesi 17? USedekiya inkosi wathumela wamlanda. Inkosi yambuza ngasese endlini yayo yathi, Kukhona izwi elivela kuJehova na? UJeremiya wathi, Likhona. Wathi futhi, Uyakunikelwa esandleni senkosi yaseBhabhele. Ayakujika. Angithi akujika. Utshela uSedekiya emlisa. Uthini uNkulunkulu? Umona umuntu akubuza into eyodwa more than one exazungezi azehlukile. Ethi ngampela uNkulunkulu ushilo sathane. So noSedekiya naye lokho ebuza uJeremiya uthini uNkulunkulu? Yabo umuntu ofuna i-answer e-different but they are not doing anything different nge-situation yakho. Uthi uZedekiya hayi uthi uJeremiya cha uphume njengoba kuthiwa wamlanda umlanda etilongweni. UJeremiya mayephuma umthetho hayi khululeka uye eBhabhiloni Nkosi. We are going to captivity. And ngithi let ithathe u-apply in any situation of your life. Ukuthi hayi sizoshizila sizoshizila la kwejolo olo. So sizohlupheka bazalwane and iBhayibheli lisho kanjani lithi oyekile ukona uyahlupheka enyameni. Just like Christ suffered, so will you suffer. Hayi kodwa bazalwane mase sikhala. Ayisikhale ngazi ukuthi asikaze satshela ukuthi sizohlupheka. Aze nomunye angakhaleli ukukhonza ngoba uyabona ukuthi kusizana bakhala bayafana. Asambeni seku 38 manje. Asambeni siyofunda uverse 3 kuya 4. Uthi usho kanje uJehova uthi lo muzi uyakunikelwa nokunikelwa esandleni senu yenkosi yaseBabele iwuthathe. Zase zithi izikhulu enkosini makabulawe lo muntu. Basho uJeremiya njengokuba edangalisa izandla zamadoda enu asele kulo muzi nezandla zabantu bonke ngokukhuluma amazwi anjalo kubo, ngokuba lo muntu akafuni ukuthula kwalabantu ubafunela okubi. Yamuzwa umuntu uthi unjani? Ufuna kushiwo into engasiyona. And njengoba ngisho ukuthi mangase kuthiwa kuqhamuka umuntu obesebenza kahle, umtshela hayi sidlulile awuzame ngeke kunzima ukuthi ayamukele leyo nto leyo and uzothi usho kanjani ukuthi ngamukele lesi simo ukwazi kahle ukuthi isimo sami besinganje and nalana baze bafuna ukumbulala uJeremiya bathi akafuni ukuthula kwethu so kusho ukuthi kufanele sikhamfasane ngamanga kusho into efana and some of us sikanjalo zalo khona abantu ugcina ungasabatsheli ngoba uyabona le kufanele ngisho izokwenza ngixabane naye so I would rather not say anything ngoba uma ngingayisho leso sixwayiso but sengathi uNkulunkulu ngasiphi isibindi sokusho ukuthi hayi manje kwi-ground level mzalwane hayi pick yourself up there is only way up uma ususikwi-ground level ukuthi ula so nawe apply it nami apply it to my situation. I am here where I am right now. I didn't do 1 and 2, so I need to embrace this and excel in this. Angikhulisanga kahle ingane zami, that's why they are good. Because abanye bethu iy'ngane zethu mhlawumbe ziyahlupha noma whoever osihluphayo because mhlawumbe sizesathola iqiniso vele sebekhulile salamukela iqiniso so asi-instilanga le nto wafanele siyamukele sisasebancane so it makes sense ukuthi indaba bengihlule ngoba le nto yakho nkosi ngiyithole manje ngiyabonga ukuthi nge-mistake yami yokungakwamukeli early I find myself nginabantwana abangangilaleli right so ngiphe ukuthi ngi-embrace lokho ngoba kuzoba yona persecution yami yayibona leyo nto bazalwane now uney'ngane noma unobani you see your life in any way there is something kodwa wathi uma uyibona ukuthi la nkosi hayi ngiya-understand why kwenzeke kanje ingoba nami angenzanga but God is all good, God is all clean. Asabe siyofunda u-17 and 18 same 38. Wayesethi uJeremiya kuSedekiya, usho kanje uJehova uNkulunkulu Sebawoti, uNkulunkulu ka-Israyeli, uthi uma uphuma nokuphuma uye ezikhulwini zenkosi yaseBabele, umphefumulo wakho uyakuphila, futhi lo muzi awuyikushiswa ngomlilo, uphile wena nendlu. Hayi inkinga yakhe wayengenandaba nomphefumulo uSedekiya, just like nathi singenandaba nomphefumulo wethu. Ingakho sibona yonke enye into esiyibonayo la ngithi and njengoba sila siyazana ukuthi ubani wafika nini ubani okusho ukuthi i-progress yomunye nomunye siyayibona. Khona bafika la ungenayo imoto sebenza baba neyimoto wena onayo imoto. Khona bafika la usebenza umsebenzi ungasebenzi sebenza basebenza ungasebenzi. But at least ukuphila kwakho kunjani. It's in God. Ayikho into ekhamfathana njengaleyo bazalwane. And I'm studying something enzima. Hayi inzima kimi. Ngasithi wayekelani ufunda selesikhathi. Ngoba uthi ufuna ukufunda lento uzobona ukuthi akufanele ufunde A. Inzima. 1 minute ngiya give up. 1 minute hayi, ngiyabuyela. 1 minute I lose a lot of money. 1 minute I be like, hayi, least ngoba nginoJesu. So it's a matter, yazi bazalwane, iBhayibheli akuyona inganekwane. IBhayibheli, it's real, and when we read it we find ourselves ukuthi actually uNkulunkulu akasikhulumeli into ekude nathi. Sizozibona. Mina ngiyibonile kule situation ukuthi whatever situation engikuyona, whatever struggles engibhekene nawo, let me embrace them and not fight them, because amanye awo, it's because of the things I didn't do right. So sinathi empilweni sinezinto esingazenzanga kahle that we know ukuthi ngila manje ingoba angenzanga kahle. Instead of like taking a chill, uhlale, ubone, ukhuleke uNkulunkulu ukuthi ngingenza njani, uNkulunkulu will come with a solution. It may not be the best, it may not be the solution ozoyijabulela, but at least ukuphila kwakho kuzophela. But uZedekiah wayenendaba nani? Umbuso. Wayenendaba ne-kingdom, wayengenandaba nokuphila kwakhe, because usho njalo uJeremiah ke, uthi uzothatha impela, kodwa usethi uma kodwa uzithoba, uvumela inkinga ikushaye. Usho kwaPaul, bamshaya ngamatshe, bamkhipha ngaphandle etsheni ukuthi ufile, ngoba sekufika abazalwane, wavuka. Let it be like that. Let them stone you, play dead if you have to play dead. If inkinga ikuhlasela, khona inkinga kufanele singaziyo, bazalwane, and sathi uNkulunkulu engasipha leyo wisdom leyo khona singezukuwaste isikhathi sethu kuze gcine sekuba khona nabanye abantu abanjani aba-affectekayo. Siyalandela, bazalwane? So bekubani? 30 ba ngifuna u-17 kuphela. Ngithi cela sifunde okunye elilandela ivesi u-18. Angithi manje ngifunda usethi u-18, "Kepha uma ungaphumi uye ezikhulwini zenkosi." So kahle kahle uNkulunkulu ukuthi yeke ikushaye le nkinga, kahle kahle yeke ikushaye le nkinga, noma ikushaya kodwa ukuze ukuqede. But inkinga yakho ukuthi kumele i-captivity ikuthathe njengamanje. Angithi usethini? "Uma ungavumi kuye ezinkosini zaseBabele, lo muzi uyakunikela esandleni samaKhaledi." Awungitshele, le nkinga lena esibhekene nayo, le nkinga obhekene nayo, njengoba nje ufocuse kuyona, isiza ba abekho abanye izoba-affect uma uqhubeka nayo, focusa kuyona? Because uZedekiah kuthiwa lo muzi bale mzimba ongahlali yena yedwa, kwakhona nabanye abantu ababekhona. So sometimes, bazalwane, we do things not because thina sizibuka thina, but because sicabangela nabanye abantu. Uyayibona leyo nto, bazalwane? In situations where we cannot change them, I don't want to say we embrace them, but we let them come and we ask God ukuthi asisize. So kodwa lo muzi uyakunikela esandleni samaKhaledi, awushise ngomlilo, ungaphunyuki esandleni sabo. Yabo? So khona iy'nkinga, njengoba sifundile u-1 John chapter 4 verse 18, othi ukwesaba kunesijeziso. Khona iy'nkinga okuyinkinga ngempela, siyabona impela ukuthi unazo iy'nkinga, uyahlupheka in this way, in that way, but okuwukuthi once wafocusa kuyona, izokukhipha endleleni kaKristu. And kuzoba ngasikhona ukuthi akusiyona inkinga, bekuyinkinga, kodwa wena wayivumela ukuthi ikubuse to a point ukuthi awusamcabanga uJesu, usucabanga inkinga nje, because only God should occupy your mind, only God should occupy ama-thoughts akho every time, but we end up idolizing inkinga. Yazi ukuthi abantu bayi-idolize inkinga. That's why I said ekuqaleni, kunomuntu ohlezi eneyinkinga, ohlezi ebalisa, yabo? Futhi nawe, hhayi ngoba ungayiboni inkinga, but is it like ngathi nawe lezinkinga usuyayi-attract, yabo lona? So abaseBhabhiloni bafika-ke, bazalwane, bamthatha and akubanga kuhle. So nawu umphumela wamavesi, sifuna umphumela manje. Kwenzakalani-ke njengoba engafuni ukuyamukela le nkinga? Waphumelela. So ngise 42:19, Jeremiah 42 verse 19: "UJehova ukhulumile ngani ukuthi wena nsali yakwaJuda ungayi eGibhithe. Uyazi nokwazi ukuthi ngifakazile kini namuhla, ngokuba nazidukisa lapho nganithuma kuJehova uNkulunkulu wenu ukuthi sinxusele kuJehova uNkulunkulu wethu, usitshele konke ayakukusho uJehova uNkulunkulu wethu, siyakukwenza." Babethembisile, ngithi ukuthi uthini uNkulunkulu? Wathi uNkulunkulu ukuthi iyeke le nkinga ishaye njengamanje, accept ukuthi ila ukhona, awusekho lapha abakafuni. Naku 21: "Namuhla senginitshela, kepha anilalelanga izwi likaJehova uNkulunkulu wenu, nalokhu kodwa engithume khona kini." Ngalokho yazini nokwazi ukuthi niyakufa ngenkemba nangendlala nangesifo endaweni enifisa ukuya kuyo ukuba nigogobale khona. So nathi enye problem mase sesinenkinga, if uzama ukulungisa inkinga yakho noma ngizama ukulungisa inkinga yakho, uJesu eze ila solution khona la sigogobalela khona. Nabo uNkulunkulu banikezile isolution. Imini isolution? Lalela into engiyishoyo, uzoba right. Bona babona ukuthi asiphindelele eGibhithe. EGibhithe siyakwazi ukubalekela khona futhi uNkulunkulu uyofela khona lapho-ke, and some of us sizofela kwezinye iy'ndawo la sogcina khona solutions just because we don't wanna. Uthi uNkulunkulu, "Stand still and know that I am your God." Angithi aninusho lokho, bazalwane? Nasey'nkingeni fanele sibonakale ukuthi if you have uNkulunkulu, iy'nkinga ziyakushaya ukuthi. So bagogobala eGibhithe. Angazi thina sigogobalani khona la sigogobalela khona, but into ithi uma ningafuni-ke ukulinda mina ngize ngibe impendulo, uzofela khona la ufuna khona solution yakho. Nabo kusho kanjani kubona? Asambeni-ke seku-52 verse 10 and 11. 52 verse 10 and 11 uthi iKalideya liyakuba impango. 52 verse 10 kuya ku-11. UJehova uvezile imfanelo yethu. Azalwane, 52. Inkosi yaseBhabheli yabulala amadodana kaSedekiya phambi kwamehlo akhe, yabulala nazo zonke izikhulu zakwaJuda eRibila. Ibambe lapho, sizoqhubekela futhi. So inkosi yaseBabeli yabulala ubani? Zedekiya. Yabulala nabani? Basendlini yakhe. So uyabona ukuthi eyinkosi eyi-leader ngokungafuni ukulalela intando kaNkulunkulu, how many people suffered? Kuthiwa lo musu uzobhubha, kodwa kodwa ukuthi uney'ngane wenza inkani yakhe, and mase kufika kwabulawa bonke kuqala, babulawa phambi kwakhe. So njengoba unoJesu Kristu, uney'nkinga, uveza iy'nkinga, wamveza uJesu, bazofunda kanjani laba bantu abasemuva ukuthi kaJesu kuyaphileka ney'nkinga? Ngeke beze befunde, and kuzofa kona kuqala mhlawumbe baney'nkinga ngoba ubafundisa ukuthi kuyameka kuJesu Kristu, and you will see it and you will want ukuthi indaba iy'ngane zami wakuqeda umatric, wangawuthola umsebenzi, manje usene-depression, usefuna. It's because now kuney'nkinga nawe. Uma mveza uJesu, ungavezi usinabantu, now you experiencing them beku-overtake ekuthenini bebe despairful. I-results uthini? Uqhubeka. Yakhipha namehlo kaSedekiya inkosi yaseBhabhele, yambopha ngamaketane, yamyisa eBhabhele, yamfaka etilongweni kwaze kwaba sosukwini lokufa kwakhe. Too blinding manje because awufuna ukumbona uNkulunkulu onama-solutions. Into ezokwenzeka ukuze umbone futhi ngeke size simbone. Sizofa singayibonanga isolution, sizofa sifele endaweni e-wrong, sizofa singasenayo i-spiritual insight, because i-spiritual insight lithi okholwayo noyekile ukona uzoba ney'nkinga, kodwa uNkulunkulu uyisisombululo kukhona konke. Owenza kahle uzohlupheka. Why do you think you are better than Jesus, who is the owner of this heaven and earth, who has suffered or allowed himself to suffer? Because mina bazalwane, angifuni ukukhohlisa, kunzima ukukholwa. Hayi, but ku-worse, ku-worse, kubheda indawo zonke, kunzima. Isihlalo sikhona, but masufika khona wathi, "Hayi, kungcono la kaJesu la, noma kunzima, kungcono la." So lento yokushiya kaJesu ngokuthi uzoyegibhithe, siyalazi igibhithe lethu, azofica ku-worse, and laphana uzoba spiritually blind, njengoba eshilo uMamgumede kade emphasize iSabbath School ukuthi abantu bangenile kulezi zinto and bachazeliwe ukuthi zizobasiza kanjani, and sekuney'ndlela zokuthi bezenze kungabonakali ukuthi bayazenza. And so nathi if we venture lapho, siyazi ukuthi sizogcinela kini. Sengivala-ke. Nansi into uNkulunkulu afuna ukuyisho kuthina kuLamentation chapter 3 verse 39 kuya 40. Isililo sisemva kwaJeremiah, chapter 3 verse 39 kuya 41, uthi, Ukhononelani umuntu ophilayo?" Yizwe uthini, bazalwane? Yini complainelani umuntu ojeziswa ngezono zakhe? So you know clearly ukuthi njengoba ula ukhona, Lamentation, isililo, chapter 3. Verse bani? 39 kuya 41. Uthi ukhonelelani umuntu ophilayo, umuntu ojeziswa ngezono? Wena uclean wena. Njengoba uhlezi ukhala ukuthi wena nje ingoba akukho wrong osekwakwenza. Is it because la sikhona bazalwane akukho la singabuka khona ukuthi asenzanga kahle that's sila. So uNkulunkulu ubuza lowo mbuzo lo ngoba babe sebemblame kaJuda naka-Israyeli bethi hawu Nkosi ungaze uvume sithathwe ama-Babylonians kodwa ukhona. uNkulunkulu ngesililo usethi ingoba wena wenzanga lutho uyasukela. And that's how we are as Christians. Hayi mase sicomplaina ngazi ukuthi hayi asabe seku-40 usethi uNkulunkulu nathi into efanele senze masiphenye sicinge izindlela zethu sibuyele kuJehova. The only thing ezokwenza ukuthi hayi wona umsebenzi lo lomlungu lo yangifana and you accept it and be like it's fine. It's because uzophenya ukuthi nawe angithi yabo. So like we will understand ukuthi kwenzakalani. If la wangena khona emsebenzini wangena ukuthi uqhatha omunye umuntu naso ziyakushisa. Khumbula phela ukuthi wangena kanjani leyo. And be like maybe inkosi ngoba nami ngaxoshisa umuntu ngizongena. Maybe but find a way to consult yourself. Zithole nawe ukuthi kwenzakalani. Yabo? Maybe nami inkosi njengoba engangilaleli obani ngoba nami ngeke ngangakulaleli. Uthi kuthiwa senzeni kanjalo. And if uIsrael wenza kanjalo wawuzokwazi ukuthi wamukele isisombululo sikaNkulunkulu ebangasisona abesithokoze noma besilindele kodwa babezosizakala. Mayesethi 41 masiphakamise izinhliziyo zethu kanye nezandla zethu kuNkulunkulu osezulwini. Let us return to God bazalwane kuzona zonke inkinga esibhekene nazo. Sazi ukuthi uNkulunkulu unathi. And uNkulunkulu into emnandi kuyona yonke lento ebekade ngikhuluma uhlezi enayo solution. Uhlezi enayo ini isolution. Blessed are those abazalwane besabatheni. Uma usuwazalele esabatheni hayi ubusisekile. Awubusisekile uma uzalele esabatheni. Maybe it will take you some time ukuthi urealize ukuthi ubusisekile. If ungazalelanga esabatheni wamamukela uJesu. Buka lo 20 years ubukela ukhona ukuthi if ubusaphila kanjena ngabe usukhona la. Ngabe ufika. God is always in speed. Mina I'm amazed ukuthi uNkulunkulu ila ngo 2025. Hayi if 2013 ngavala indlela ngaba ngikho la mina ngazalana ngiphumelele. Progress ikhona progress. It's not the progress of the world. Ngikhuluma ngeprogress of the world. But ngibuka ispeed uNkulunkulu angihambelise ngayo from 2013 to 2025. If bengisanaleya mentality leya ngo 2013 hayi ngaba anginakhona. So I believe sonke kukhona esingakubuka uNkulunkulu sithi noma zishaya kodwa sibone ukuthi Nkosi I understand maybe ukuthi ingoba la angenzanga kahle. What's your solution? And isolution kaNkulunkulu ihlezi right. Yazi oDaniel babekhona khathi kuthiwa kuzoyiwa kuyothunjwa and uthi uNkulunkulu they were perfect oDaniel. And naseBhayibhelini bafike baba perfect and they were the least to complain. Wona ukuthi abantu abathanda ukucomplain labo bangezanga kahle. ODaniel ubezwa la bekhuluma ukuthi thina ke Nkosi ngoba siyagcina abatheni commandment thina ngoba sihle sikhona esabatheni thina siyelani kweBhayibheli. They were quiet. Hayi buka Zedekiah. Buka obani bani. They were the first ones to complain. But those who try to live according to God's will and who try the most, they are the ones to complain. They are the last to complain. So sengathi uNkulunkulu angasilungisa indlela zethu bazalwane. Nami angikhombise la ngingenzi kahle khona. Angiphe amehlo okumbona ukuthi namanje njengoba sekufanele ngilinde isikhathi esingaka khona ngizothola u1 no2. Still kusawumbusa lokho and uzofeza bazalwane. And lithi izwi ukhononelani umuntu ophefumulayo. Ojeziswa ngenxa yezono zakhe. So that's the question we should ask ourselves. And uNkulunkulu asiphe ukuthi sibe ama-honest Christians. Mangithi honest Christian, angisho sibe ama-perfect Christians. I believe before perfection comes honesty. I believe uDavide because he was honest with God, even though wayengenzi kahle, wamperfect. So if you are not honest, I don't think perfection from God will follow. But if we are honest, masishaya, samukele ukuthi siyashaya, sicele uNkulunkulu ukuthi asisize. I believe uNkulunkulu uzosifikisa nala uNkulunkulu abantu abangacabanga ukuthi angasifikisa khona. And we will see progress. Progress uzoyibona with your own, in the smallest things. In the smallest things. One time, sengizohlala phansi. Ngangikhuluma nomama sasambe nabo siyovula i-akhawunti yasenkonzweni. I was like, oh mama, nike nifike ensimbi ensimini, nifice yenini insimbi, and be like at first, yo, sizoyikhila kanjani insimbi? But once you start, you see ukuthi kuyenzeka. Ngithi because nami ngenza umsebenzi ocishe ube nzima ngaleyo ndlela ukuthi you find izoba clean kanjani le ndawo le. But once you start, you're like, Lord, fanele ngisebenze la. You find yourself able to do it. Uthi uyabona usekuqhawu, and I feel like God gives us angels to release it. Besingacabanga ukuthi sizokwazi ukuzenza. In any situation, when uyafunda, whether isemsebenzini, buka le manager lesihlukumeza kanjani, but still you are there. Usawubuka lezo y'ngane ezikuhluphayo, buka, you are still, you are there. Buka lo mholo owolayo, but you are still looking good. Uma ula esawathena sikubona nokuthi uyashodelwa, usele ngo-R30. R30 fanele uthenge isimo. But God is always there. If we can open our eyes, singawavali ngamabomu, sigcine sesinjengoZedekiah wagcina ikhishwa amehlo, waphinde wayesekulungwa wafela kulona. Then God will be with us. Sengathi uNkulunkulu uyasibusisa bazalwane. Amen. Amen. Inkosi ikhaya lethu, Isiphephelo sethu, isiphephelo sethu, iloludala elinamandla, umthunzi owalomhlaba, umholi wethu impela, uyisiphephelo lapha. uJesu umthunzi wethu, uyisiphephelo sethu, asesabi ungowethu, uyisiphephelo sethu. Idwala elinamandla, umthunzi owalomhlaba, umholi wethu impela, uyisiphephelo lapha. Nxa sihamba impophoma, uyisiphephelo sethu, sihubayo ingoma, uyisiphephelo sethu. Lidwala elinamandla, umthunzi owalomhlaba, umholi wethu impela, uyisiphephelo lapha. Inqaba ledwala lethu, uyisiphephelo sethu, hlale duze msizi wethu, uyisiphephelo sethu. Lidwala elinamandla, umthunzi owalomhlaba, umholi wethu impela, uyisiphephelo lapha. Sizothandaza. Baba osezulwini, umusa wakho senzele wona, sisebungcweleni bakho, asigqibanga ngenxa yezono zethu esizenzile nesizenzayo. Osezulwini, sibonga ukusibekezelela kwakho. Siyafisa osezulwini ukuthi nala khona usola siyala, sikhumbule ukuthi awubasola ubayale futhi ongabathandi, kepha thena uyabasola ubayale labo obathandayo. So we pray that, Lord, you help us ukuthi. Iy'nsolo zakho ngey'mpilo zethu esiyiphilayo singazizili kepha usizwe sibe ngabazulu. Jabula nalapho ungasivezeli nala usivezele singakwenzi kahle. Siyacela ukuthi singafani no-Israyeli owathi noma ubaphanisha kepha ubanikeza uzwelo bangalubona lolo zwelo, kunalokho bakubona uNkulunkulu omubi kepha bengenzanga kahle phambi kobuso bakho. Please help us, Lord, singaphelelwa isikhathi kukhona konke esikwenzayo, whether we are eating, drinking or marrying. Siyacela ukuthi intando yakho kube yinto ezophumelela ngey'mpilo zethu. Siyafisa ukuthi uSathane esihlomele ngey'nkinga kepha kubonakala esimile ngenxa yokuthi uJesu Kristu emngani wethu. Siyazi ngosezulwini ukuthi nalapho sibhekene ney'nkinga iy'ngqondo zethu ziyake zikhohlwe ukukhumbula amazwi akho, but siyacela ukuthi sibe njengoJobo wathi sokwamukela okuhle kuphela yini singakwamukeli. Sengathi nathi singaba ngabanye balabo abazoba khona embusweni wakho wasezulwini. Do whatever it takes and help us and give us amandla okwamukela insindiso yakho. Ngoba Jesu Kristu, amen.